Ngicela ukukhuluma namadoda ala eThekwini. Ukhuluma namadoda ala eThekwini. Yekani ukuthwala ngezinqa zabafana basemakhaya. Niyazi ukuthi amajongo impisi zisukele emakhaya kuyahlusheka ayinalutho. Then you come you offer 10k 5k ukuthi nibadle. Bentu yekani. If you gays all over Durban, why are you going for the kids, bro? Ngoba nakubehlupheka, you're manipulating them, you're taking advantage of their poverty. Kuqeqeqa umuntu akasakwazi ukuphasa varsity, kuqeqeqa umuntu asalungelwa lutho, ingoba wena isithwalo sakho sidinga ukuthi ulale naye. Mawusulele naye uthatha amandla akhe, wena uthola imali. Le oyidla lapha cishe ngasho, ngaze ngixoshwe. Kodwa le uyidla khona lapha esibonana khona mina nawe. Yekani ngizonikhuza ukugcina ngci namhlanje. Emva kalokho ngizonidalula ngamagama enu njengoba nihlezi ning inbox ngizonikhipha ngizoni-expose one by one. Nina nishadile futhi njengoba nifuna ukungibhebha. Nishadile mina ngiyinsizwa. Hey lezi nje